Awusho-ke, ngiyakubona uphasile, uphase kahle kodwa khona kwisifundo esingangigculisi. Bese wenze njani usuthola nje u-50? Angisisi omdala. Ngiphazamise iproject bekumele ngiye ka-Akhona ngiyoyenza ngangabe ngisakwazi ukuya khona. Hayi kodwa siyabonga hayi. Usebenzile mntasekhaya. Yabona njengamanje usho ukuthi umuntu usezomele acabange ukuthi ukwenzelani enhle ngoba hayi yona. Inhle shame i-report yakho. Wena nefoni. Sanibonani. Cha la ngahlala mnandi. Kwakuhle kwethu. Yini enhle zipho zethu? Yini enhle uhamba ushiye ingane ipheke wena awukho uyapapuruka imini yonke. Ubuyephi vele? Hawu sisi, kade ngiyobona amahle nje kade engekho right. Asikho-ke futhi nesidingo sokuthi ulokhu ungithethisa ngoba ngimcelile abantu ukuthi cela engikhiphe into engizoyipheka efrijini. Ukuthi uphekile-ke akusho ukuthi um ngoba ngiyasho ukuthi ngiye ukuyobona amahle kade engekho right. Waze wazula impela imini yonke. Ugqoke kanje. Wena usho ukuthi imini yonke nje awukazi uzuzu utholane namanzi. Awukazi nje. Usagqoke njengayizolo phela wena. Cha sisi ngifuna umthethisa. Bengimsiza nje mina ngoba ugesi bese ngibona ukuthi uzohamba. Ingane Hayi. sisi wami. Anoke nikhule bo zipho zethu. Hayi ubuda buphanga awungitsheleke yini le ebikuphethe kabi ngoba ushilo ukuthi khona into ebikuphethe kabi kodwa khona. Uzongiphendula kodwa. Hey! Ngisasho namanje. Ubude abuphanga. Ngicela ungafundeli kulo. Uyangizwa? Uma ufuna impilo yakho ihambe kahle. And uzobona uzokhula ngisho empilweni uzophila iy'nsuku ezinde kabi uma uhlonipha umhlaba. Sister, ubhizi uyivalela usuku lonke ubhizi ngani? Eyi bhuti akukho okunye ngaphandle kwazo iy'ncwadi lezi. Awusho wena Vlad ukuphi? Athi ngiseza nayo-ke indaba phela. Usuku lami uhambe kahle kamnandi kahle kakhulu. Sengisuke ngaphela ngabo ngayibonela imbali. Imbali. Awu yellow ball ipatshazi madoda. Qonyiwe phela. Awu. Uqonyiwe. Ngiyakubongela-ke bhuti kodwa ngicela ukuthi uqaphele. Ungafaki iy'nzipho zakho nje kulo muntu othandana naye uqaphele. Ngcono kube uyena kumuntu wesifazane ohlanya ngawe kungabi uwena ohlanya ngaye. Angifuni ukuthi uzuphathe inhliziyo ubuhlungu. Angeke. Kanti khululeka. Yabona leya sisi. Angase ngimlethele uNkulunkulu ngezandla ezimhlophe. Ey ngiyamthanda nangumuntu wesimame. Tshela wena. Hayi ngiyakuzwa bhuti. Uma ukuthi wena uyamthanda nje mina lezothando nje cho cha cho hayi angisangeni manje. Nina niyashayana niyabulalana yonke nje lento kini. Phela vele-ke wena usemncane kabi ukuthi ungaloku ucabanga ngezinto zothando. Azikufuni lezi zokujola. La into kumele ufocus kuyona. Qhubeka lapho. Isu sami ngine-stress la. Ama-report asezolandwa kuleli viki elizayo. So manje nginesifundo esingihlula kakhulu la, i-maths iyangichitha kakhulu. Sami ngicela ungakwazi ukungisiza? Hayi khululeka yabo i-maths nje amenza amancane ayikho inkinga khululeka. Yes, ngingaya ekamereni mhlawumbe ngithi kuyothi kancane ngibone la ngizokwazi ukubhala khona mase ngikunikeza. Alright, hamba ubhale. Mntana Ann, Ngiyaphila futhi. ngiba ngiyambala, ngikhuluma nawe. Ngikhuluma nawe. Ukwazi sami. Ngicela endlela engikhulume ngayo nayo izolo yezo. Ukuthi nawe isikhathi ohambe ngaso angisazi and awusho ngithi ubuyaphi. Uvele wahamba isikhathi obuya ngaso besisilesi kakhulu. Uma uyagula usho u-Anda. Anda mncane sanake noma awuzange ukuthi awuzange ukuthi ubuyaphi. Yes. And akukho safe ukuthi ungabuya isikhathi obuye ngaso kwazi intombazane. Kwaba khona abantu abagangile la ngaphandle. Bengikhathazekile ngawe and nawe uyazi uma aphilile kahle. So ngiyakhathalela. Ngendaba nawe, ayothi anginandaba nawe. Bengifuna ukwazi ukuthi ubuyephi izolo. Bese ngixolele sisi wami. Phela hayi hayi into eningi. Isimo sama sizobe sibe bucayi kunamanje. Ushiya ingane kodwa yodwa. Ngiyakuzwa bhuti wami, nami-ke kodwa ngiyithanda ngale ndlela ongithethise ngayo izolo. Kodwa phela ufike ufake emgqeni nje sisi. Kodwa ngeke ngiyathemba. Ngizozama ukuthi ngiyakuthethisa. Right, nami ngizozama ukuthi njalo ngibuye early ngibuye ngesikhathi se-late. Ayikhuleka bhuti wami ngiyakuxolela. Ngempela mfana. Hawu, usunina ne-hug-ke nyane. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Hayi bo kahle wena. Hawu kahle bo. Ehe. Hayi bo. Ingempela ngempela wezipho zethu thina solokhu sibukana nawe nje. Ubhizi namafoni, uma ungabhizi nefoni ubuya lethi la ekhaya. Iyona mpilo esesizoyiphila le. Ngikhuluma nawe zipho zethu. Hawu. Eh ngeke ngeke. Hawu, wena uhlezi ungijaja, ngiyangiza nje myeke uCebo. Cebo ngiyamthanda, kuyokusiza ukuthi uphume enkingeni zami. Eh ngiyangithanda ngiyanya ngiya. Umthanda ukunuka, umthanda ukunuka zipho zethu. Uyabona thina into esizoyenza la ekhaya. Sizokushiya wedwa ey'nkingeni zakho kunalokho uma uthanda ukuhamba uzohamba ngoba sifuna ukuthi usifake thina ey'nkingeni zakho. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngoba uzokugila, ngiyakutshela uzokugila. Okay baby girl. Kwaze kwangilaya ukungabi nabazali kuba mdala uzolokhu uhlushwa zingane. Kodwa mama. Sawubona nawe. Awu, ulaka olungaka. Ngabe sekukhona yini engikwenzile oku-wrong? Ngiyaphila wena unjani? Bhuti ngathi ngani? Eyi. Ngingathanda ukwazana nawe ntokazi. Igama lami nguNgusiphiwe, ngabe wena ungubani? Umbali igama. Bengingathanda ukuba ngikhulume nawe uma ungajahile kodwa ntokazi. Kuthiwa ubani? Ngusiphiwe Ufunani ntokazi. futhi mina? Ntokazi. Ngisacela ungiphe ithuba. Ukwazi ube ngowami nami ngibe ngowakho. Khona sethathile lelo thuba ngingasebani naso. Hawu. Ngabe sihambe imbali. Hayibo. Mngani bekwayini la and wasengani uthi ngila? Hayibo mngani kade ngikubheka. Hayibo ngazile ukuthi la yabona nje kade kuphela lapha endlini abheka yonke indawo. Hayibo yini wasumamatheka kanje sebuyile ngicela khuluma. Nakho-ke yabona nje indaba yaCebo mngane ngiphumile nje mina Cebo. Yabona nje manje ngijabulile and futhi guess what ugirl senesheli esisha. Hayibo khuluma ubani-ke loyo? Ah asiyeke All about uCebo manje indaba Cha, bandla. asiyeke yabo indaba yaCebo no asiyeke kancane siyeke ngitshela ukuthi ubashilo sami kodwa awusho-ke manje bhala kanjani? Kubhalekile kona bekunzima inqumbo eyijiyo phansi. Kodwa ke ke sizobona ukuthi kwenzeke njani. Wena ubhale kanjani kodwa ke? Eyi mina mngane sengiyobona ama-results ukuthi sami kanjani. Yabona nje indaba yokugula ma hayo iyona into engikhathazile. Usalapho nje unjani yena uma vele? Ayi yena uyalulama kancane yona akufani mngani yo. Ayi kodwa kuzoba right yes. Ya. Yeah, asibe strong for yena kodwa uzoba right ke. Ya sithemanje. Yazi asivedane siye endlini ngithele ijuice. Ayi akusashisi. Ingane uzoshisalela ngane labo ice block abasemnandi kanje. Ey, Ey yabezwa mngani oh. Kodwa ngeke phela siphelele lana siko ice block njalo nje meshisa ngo ice block. Hayibo uma sithola amadoda azosisa ku-McD nathi sihambe nje siyodla ama-McFeast nathi hayibo. Hayibo mka wena nje isikhathi kudlula nabafana bawu-two awuzange nje ukhombise i-interest. Yini ekushintsha umqondo? Mngani phela ngeke ukuthi umfana ekushelela semtesha mqoma hayi. Ha mngani ngeke. Hayibo. Indaba yakho angiyazi. Hayi bethu ngeke akukulungi cha nje kumele uyikhombise ukuthi unesizotha uma intombazane ube nesimilo hayi ukuthi umfana uyakushaya usuyamqoma mngani nje kumele umfana umzabalazise nje nkosi yami. Awusala umuntu aziblockile. Hayibo. Sanibona bosisi bami. Naze nabahle. Njani? Hayi, ngiyabheka igama lami nguSiphiwo. Ngingathanda ukubazi nami osisi. Mina ngiMandisa. Noluthando. Sacela ungamind ukutshontsha kancane uMandisa. Ngizokufica mngani ungangishiyi kakhulu bo. Kulungile mngani. Eyi kodwa sithando sami ngiyabonga ukuthi ungi-invite la kimi. Mina ngikubonile izolo hayi noma ungixolelile kodwa hayi becaca nje ukuthi ulwandle kusagcwele kubha amagagasi. Ingiphatha kabuhlungu ke leyo nto sithando sami. Ngoba phela mina la kuwena zipho zethu angiboni intombi nje. Kepha ngibona ingoduso yami. Umuntu ofanele uvusa umndeni walapha ekhaya. Empeleni nje uma ngingaba nawe ngizobe ngiphelelisiwe kumndeni wethu omusha fanele siwakhe. Manje usisi wakho ke mesilwisa eyi sithando sami mina ngiyadideka ngempela ukuthi kwenzakalani. Hayi ngoba vele nami ngifuna sishade. Sisi yazi be Sisi, iyona nto ebanga nosisi omdala unolwazi le? Cha akukhona lokho. Sisi uyisiphoxo. Kwazi ukufaka umfana endlini la ekhaya. Uthi angifundeni kwendle. Kahle ungamtsheli ungamtsheli nolwazi. Ngiyacela. Yazi ngithe ngiqhamuka lapha enzansi sami. Hayi impela ngichazela ngifuna ukudlala ngamazwi ami. Ungachazeki kakhulu bhuti mina ngumuntu wami. Awu. Kanti bonakaliphi kumina? Awunalutho and futhi ubukeka uwumuntu Ngoba mhlampe o-right. ngiyanuka Mandisa noma kwenzakalani. Awunuki mfethu kodwa umuntu o-right kodwa nje singaba abangani abanye. Awusasho nanokuthi ke usazocabanga. Njengoba ngisho ukuthi singaba abangani. Awumuhle ukuqala ayisala kanjalo hey. Mhlola yami nawe unuka ikhwapha hamba le nto le. Ya Thabile. Ya wena. Yazi wena. Uyitshatha uyazi wena. Indaba wonke amantombazana la asho sithu. Lahlukana nawo wonke asangiqomi. Futhi yazini manje siyabuyelana. Njani Simphiwe? Lalela lana-ke mina nawe ngisize sibuyelane. Wena wadlala ngami wayiphula inhliziyo yami. Usho kanje. Hayi bo, usugoloze ishothi ikukhise. Ufuna kuqabule ngenkani? Hayi bo. Come on dude. Maningi amantombazane afuna ukuba nawe la ngaphandle akuthanda ngale ndlela okuthanda ngayo. Uyabona-ke ukuhlakanipha kwakho njengokutshela bike kuyaphela nje namhlanje. Uyazi inyoni indizela phezulu kodwa amanzi uwaphuzela phansi. Abalasta abantu abanjengawe.